yazi umuntu belokwe eyibuza ukuthi hayibo ukhongolose phela kudala sagcina ukubona wenza izimanga zawo kambe this time uzokwenza kanjani ngoba siyazi ukuthi hayi uyalidinga le break le ya sekwenzile eSouth Africa 600 million sowutholile kade ucinga ngapha nangapha awawuthola umane udeliver nje ngetruck uphethwe imash and mash 600 million sanibonani inhlokhohlela la ya Khongolose uyayidinga imali bafowethu akanazi imali zokucampaigna kwabona nje balambile abantu bakaKhongolose kudala bagcina untshontsha nawo 600 million sebewuhlanganisile kwathiwa hayi bafana sizodla la nazi lezi nganaba labantu bebhayiza begcwele umgwaqo sizozenza abantu abakhuza bona siyayithatha le mali ayakusebenza ngisho ikota yale mali and singazi nokuthi izobe yenzani kodwa into ezokwenzeka bazobe bezidla kahle ubani lo ababemkweleta imali yeyikipa ya liyezi check mhla ka1 noma bengangayiqeda imali yakho ngoba ngathi ithe ukuba ngudlwana kodwa khona depositor ezayo bekubambisa nje besho ukuthi hayi khona amasentshana la esiwabhekile ezayo ezakabi ya ngekhathi abanye abantu becabanga ukuthi ithuba leli lokuthi uhulumeni asondele kakhulu kubantu abalida imash and mash awuyamane yamshiya futhi ibhasi this time imshiyo kokugcina bafowethu akukho la sophinde sihlangane khona sesiyohlangana ngale komhla ka30 ukuthi kanjani asazi ukuthi ubani uhleleni ngomunye umuntu asazi ya umhla ka30 ubalekile eSouth Africa kodwa uhulumeni wethu awubalekile kuba ngabe ubalekile ngabe wenze yonke imizamo yokuhlangana nabaholi bale mashe enkulu engakazi bekhona eSouth Africa ehlelelwa isamba esingaka kodwa ukubonile ukuthi fanele kube nesamba semali ayibekayo abekela yona lolu suku oluzokwenzeka usuku olulodwa ozodla imali engaka. What's so funny and ironic ngayo yonke lento ukuthi imash and mash isingaphezulu kwa2 months or kuya 3 months noma isineminyaka abantu base-South Africa bekhombisa beveza ukuthi abathanda ukuhlanganiswa nabantu abama foreigner abangabazi ababafuni abasabadinge empilweni zabo sebebone kakhulu kodwa uhulumeni akaze asondele kubantu ahlale nabo understand ukuthi yini lenkinga enkulu kangaka eyenza ningadingani kangaka ngoba thina siyasibona isidingo kwale nemizuzu yokugcina sekukhishwe ama date uyayazi uhulumeni idate kuyashaqisa ukuthi uhulumeni wethu uyayazi idate kodwa ngeke uzwe ngisho yedwa umholi phakathi kukaJacinta phakela umthakathi noNgizwe la ithi ngahlala khona nopresident samtshela ngale date uhulumeni wethu idate le anayo uyazi kuma social media uyithole khona naye njengathi sonke iyona isebenzisayo sekuze kwafika izinsuku zokugcina enalo ithuba lokuthi angayilungisa into njengale wangenza lutho ngayo kuyadidake nganza kwethu ukuthi unohulumeni onjengalo kukhishwa imali engaka nje iyodwa issue ithi abantu base South Africa cha thina sifisa nje ukuthi labantu esingabaze nasilethela bona abangasihloniphi futhi ezindaweni zethu babuyele emuva la besuka khona futhi abanamaphepha akukho ngisho yedwa namaphepha sesikubonile lokho South Africa ukuthi la bantu abanamaphepha kunamapheshana athiza abawaphethe angasho lutho ngokuthi fanele bahlale la eSouth Africa futhi letha lonike ukuthi babe izakhamuzi bahlangane kanye nomphakathi wala eSouth Africa baphinde futhi babe osomabhizinisi abadayisela umphakathi wase South Africa ezinye zezinto zabo igross ukudla esikudla nsuku zonke
uhulumeni kunjani lo dayisa ngezakhamuzi kanje? Ukudla kwethu kuphethwe abantu bangaphandle sonke la eSouth Africa. Ibona abami eminyango wokudla ukuthi sizodlani namhlanje, ibona abaphethe igross. Uma ngabe abantu base South Africa bethi no, sayifuna leyo nto thina, sesifuna izwe lethu, uhulumeni ukhetha ukuma ngakwisayidi labantu naye angabazi against abantu base South Africa. Noma ungayibeka ngayiphi lento le eyenzakalayo, iqiniso limje. Laba bantu bafike ngokungekho emthethweni, uhulumeni uyabadefenda, awukwazi ke ukungalwi nento ekanjalo. And uhulumeni uhell bent ukuthi uright, nathi ngakwelinye iside abantu base South Africa sithi yes si right. Asazi ukuthi kuyogcinaphi. Si right ukuthi abantu laba sabafuna. Uma kukhulunywa ngalabantu bahlala nathi emphakathini yethu, ithini esibazi kangcono. Lo hulumeni othi usabadinga yena akabazi. Akazi imikhuba yalabantu asebeyenzile. Akanandaba futhi naye. South Africa, siyafisa ukuthi ngomhla ka-30 kube nokuthula, kungabi khona igazi esilithola emgwaqeni labantu base South Africa. Uma ikhona inhlaka lezi zikahulumeni, i-law enforcement, amaphoyisa, kanjalo futhi namasosha, mhlawumbe efanele ngomhla ka-29 ahlabe ngedolo phansi aguqe, athandazele ukuthi isibhamu asiphethe singabi imbangela yokuthi kube nemindeni eswele ilunga layo ngenxa yokuthi wadubula udefenda abantu ongabazi against abantu bezwe lakho okufanele ubadefend, ngoba uthunywe uhulumeni nama-politician anesizathu kwawena ongasazi. Good luck, South Africa.